Yebo sanibonani ninjani kodwa lapha emakhaya cha ngifuna ukuqinisekisa ukuthi namhlanje ngizoba live ngo-8 ebusuku 8 nje ebusuku ngizoba live namhlanje sibonge ukuthi yonke into engangiyishilo kusukela kudala kusukela iqala iMK idla abantu kuba newaves abantu bengena kwiMK kusukela iqala ama-ANC campaigner nenkatha yenza imanga la eThekwini igcwalisa ama-ground ngasho kodwa ngathi national iANC yoyihola phambili uRamaphosa uzoyithatha i-second term ukuthi uzosebenzisana namapha amaqembu kwi-coalition izokusho ngo-8 lokho iMK iqopha umlando itazi yenzeke yayithatha iKZN as a province nakhona futhi ama details ngiza nawo ngo-8 angisoze ngayikhuluma into engingayazi never ngibonileke angithi thina sibheka ngokwakamoya ngangishilo vele ngathi iyoba khona iRobhan bazobakhumbula abanye abantu live bami ngisho ngithi iyoba khona iRobhan ngasho futhi ngathi kuleyo Robhan it's part of the game kodwa ama details ngiza nawo ngo-8 so ngasho futhi ngathi uma isibe khona leyo Robhan leyo kodwa still abantu kumele babahloniphe amandla kaMsholozi amazwi ami lawo bengilongwasho ngiwaphinda kunama elections ngiwaphinda namhlanje into engifuna ukuyiqinisekisa ngoba ngaphinde ngasho ngathi azikho izimpi ezizosuka kule Robhan ebekhona akukho lokuthi khona sekuyaliwa sekusuka izibhelu kusukani ayikho leyo nto ngiyibheke emhlabeni ngayibheke ezulwini ngoba nami bese ngithi hayibo ake ngiphuthime esigodlweni ngiyobheka nakho engazi ukuthi kuthiwa kuqabe phansi amavoti abanye bathi ngeke bawaqale kuzoba njani cha ayikho impi ezosuka kodwa futhi amavoti wona azomenyezela osukwini la namuhla kodwa futhi ayikho impi ezosuka ngizochaza konke lokho kodwa kona amaqembu nje impela ibeningi iRobhan ebekhona kodwa leyo Robhan silindele ukuthi bazoyichaza abathini bona baka IEC kodwa kona ibekhona iRobhan kodwa futhi le Robhan ebekhona akusho ukuthi aqale phansi kubale noma aqale phansi kuvote cha ngeke kwenzeke emhlabeni ngeke kwenzeke ezulwini kodwa ngo-8 ngiza nama details ngizongena ngigxile kuleyo Robhan ngene ngigxile kuleyo coalition. Thank you so much. See you later on by 8 o'clock. Bye bye.